Ngikubingelele mbukeli kuSaviva TV1. Okubingelelayo uPhilamagic Doyisa ezindabeni zikazwelonke. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe ukuze lezi zindaba zingakuphuthi nangengozi. Umkhonto weSizwe Party usola inzondo ngokuncishwa izitimela ngomzuzu wokugcina. Obuziqashele ukuthwala abantu abeza eMoses Mabhida ngesonto emgubheni wabo wokubungaza unyaka leli qembu lasungula. Lokhu kulandela ukuthi izikhulu ze-Passenger Rail Agency of South Africa zibhalele i-MK Party ukuthi azikho izitimela ezozithola ngoba ngesonto azisebenzi. UMnumzane Joe Ndlela we-MK Party benoMnumzane Sibonile Ngubane ongumdlali womkhokha bamemezele ngoLwesihlanu ntambama ukuthi sebehlangabezane nembibizane yokuthi azisekho izitimela abebethenjiswe zona zokuthutha abantu ngesonto emalokishini nasemahhostela. UNgubane ongugumede kumkhokha noKhathaza Kuzalo bathe abazise umphakathi ukuthi i-PRASA ibajikele yathi azikho izitimela ezizothutha abantu abeza emgubheni we-MK Party ngesonto. Uthe bakusho lokhu nje bona bebehlele konke ukuthi bathole izitimela ezingu-35 zokuthutha abantu abazohambela lo mcimbi, kuhlanganisa amabhasi namatekisi. UNgubane yena uthe yize kunjalo kodwa kusuka isungulwa i-MK Party akekho umuntu owamenywa kodwa babezizela. UNgubane uthe njengoba besho ukuthi abamenywa ku-MK Party bayazizela, namanje bathi ngesonto abayigcwalise iMabhida bezizele mathupha. Lesi simemezelo senziwe kubaholi be-MK Party isikhulu se-PRASA okunguMnumzane Cebo Mtshali. Uthe inkinga ababhekene nayo ukuthi usuku olubekiwe lwangesonto izitimela zisuke zingasebenzi. Lezi zitimela ezingu-35 bekuhlelwe ukuba zilethe abantu ababalelwa ku-63,000 kulo mgubho wonyaka kwasungulwa i-MK Party. Ezinkundleni zokuxhumana bebecasuke befa abantu be-MK Party bethi inzondo yonke le ngoba uma kudlala ibhola kuyisonto izitimela ziyaphuma futhi noma kunemikhosi kaZulu njengowelwembe osuke ukwaDukuza. Ayaqina amahlebezi ukuthi uNdunankulu kaZulu uMfundisi Thulasizwe Buthelezi uzodilizwa esikhundleni. Kuvela eyokuthi kunomkhankaso oshisa phansi wokuketula uButhelezi. Kuthiwa kunemihlangano ebanjwayo lapho kuthungwa khona itulo lokukhipha uButhelezi esikhundleni. uButhelezi uvumile ukuthi uyazi ngetulo. Ngokuthola kwesolezwe sekube nemihlangano emithathu ebihanjelwe abasondelene nesihlalo sobukhosi bukaZulu lapho bekuthungwa khona itulo lokugudluza uButhelezi. Umthombo osondelene nodaba uthe umkhankaso wokugudluza uButhelezi waqala ngo-Agasti. Uthe itulo lakhiwa emhlanganweni wokuqala owawungo-Agasti, kwabuye kwaba sengathi kuyathuleka. Uqhuba umthombo uthe muva nje sekube nemihlangano emibili, owakamuva ubukuyona le nyanga. Ukhona nomunye owaba ngenyanga eyedlule. uButhelezi waqokelwa kulesi sikhundla ngonyaka owedlule. Kulesi sikhathi esifishane uButhelezi enguNdunankulu kaZulu usebe neziwombe ezishiye abantu bebambe ongezansi. Esiwombe abantu abangeke basikhohlwe, esombango wombhobho esenzeka emcimbini wokukhumbula isilo uDinizulu kaCetshwayo. Kulo mcimbi owawuhanjelwe yisilo noMongameli uCyril Ramaphosa, uButhelezi waphucwa umbhobho. Wayengumphathiswa wezokuthuthukiswa komnotho ngaleso sikhathi uMnumzane Siboniso Duma futhi ongusihlalo we-ANC KwaZulu-Natal. Ngalena kwalokho uButhelezi uke wajikijelana ngamazwi nabaholi be-ANC okubalwa kubo unobhala we-ANC KwaZulu-Natal uMnumzane Bheki Mtsholi
nowayengungqongqoshe wezolimo ngaleso sikhathi uNkosikazi Thoko Didiza, kubangwa indaba yeNgonyama Trust. UMthombo uthe kunabaholi bezepolitiki abafuna ukuthi uButhelezi aqindwe amandla. UButhelezi ubuye abe umphathiswa wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. UMthombo uthe uButhelezi ufike ngesivinini eminyangweni wakhe, wamemezela izinhlelo ezimakhela ugazi, ikakhulukazi ebuholini bomdabu, kodwa ngale kwalezo zinhlelo futhi kukhona izinqumo azithathile ezingehlanga kahle kubaholi bamanye amaqembu. Muva nje, uButhelezi usanda kuzama ukuthuthela amahhovisi omnyango wakhe eLundi ayosebenzela eSishayamthetho esidala. Umcimbi wokuvulwa kwamahhovisi ayosebenzela kuwo wahlehliswa ngemizuzu yokugcina, wawuzobusiswa yiNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Ethintwa yiso lezwe, uButhelezi uthe uyazi ngetulo lokumketula, kodwa wathi uyaqhubeka nokuthembeka eSilweni. Ukhulumela iSilo uMntwana uSimphiwe Zulu wakwaMinyamanzi uthe abazi lutho ngetulo lokuketula uButhelezi. Uthe ngokwazi kwakhe akukho ukungahoshelani phakathi kweSilo noButhelezi. UMntwana uthe ngesonto eledlule bebesemhlanganweni eThekwini, kukhona iSilo naye uButhelezi. Uthe nangoLwesibili uButhelezi ubekhona lapha, ngesikhathi umholi wamaNazaretha uNyazi lweZulu ezobusisa isigodlo seSilo, noma esheshe wahamba. Eqhuba uMntwana uthe iSilo sibikile ukuthi uButhelezi uzosheshe ahambe ngoba kukhona lapho esimthume khona. Kwasala iphini likaNdunankulu kaZulu, iNkosi Phathisizwe Cilisa. Okunye kulolu daba kucashunwe kwiSolezo.